Ngicela uqala ngoNdlunkulu. Ngicela siqale kuNdlunkulu. Uyabona uma ngabe uganile kaNdlunkulu awukwazi ukuthatha inqumo wedwa. Uma uganile kaNdlunkulu awukwazi ukuthi uhambe ugaxa amadoda noma ngabe nje ushadile. Umfazi ushadile awukwazi ukuthi uhambe ugaxana namadoda noma ngabe maphi ushadile. Uhamba ulinga izifubeni zamadoda. Wesima ngabe umuntu udume njengoNdlunkulu, culture yamaZulu. Number 3, ukusoleka kwakhe kukhona into esitshelayo ukuthi uMasango, yabona, asibeke eceleni ukuthi siyazi ubayedwa ukuthi ubephuzile, kodwa le ndoda ine-cry, ukuphuza kwayo kune-cry. uNdlunkulu akekho innocent, ngifuna ukumtshela lokho, akekho innocent. So noma ningangithuka whatsoever, but uNdlunkulu is not innocent. Ngifuna sikungenela lokho. I-behavior yakhe sonke siyayazi, uhlezi all over, uhlezi ephapha ekhuluma, anginayo nje video mina yakhe la khona ezothile njengabanye uNdlunkulu. Ukungena kwakhe uNdlunkulu wangena wahlukumezeka unkosikazi omdala, kwanengxabano sekungene yena ubayede nje. Ukungena kwakhe uNdlunkulu nomzamo akubanga nepeace. So mayingene wafuna ukuba relevant, eba umuntu ohlangane, ibona nje waphithizela njengoNdlunkulu. Sekungena indaba kaMasango, sekungena indaba yokuthi uxhaga amadoda, sekungena indaba yokuthi umise ixhokovana emzini wendoda ingazi. Uzokwakha emzini wendoda, indoda ingazi. Urongi uNdlunkulu, lokho we cannot defend. But inkosi hayi mina of approach kushayile baba, hayi ngeke, ngeke, angiyazi into enjeyana. Uyabona nje angazi sizothini ebafaneni esibakhulisayo ngenxa ye-behavior yakho. Angazi sizothini, I do not know sizothini masikhulisa bafa. Vele we are fighting la ku-social media, amadoda vele angena agxeka omama abazele, agxeka amantombazane, agxeka abantu abazaliswe ngaphandle, asha abantu besifazane. Wena as umuntu oyinkosi, umuntu wesifazane, udemonstrate ukuthi umuntu wesifazane kaZulu akayilutho. Uveze ukuthi umuntu wesifazane akayilutho kanjani kaZulu. We can never defend this. Noma ngabe kuthiwa ndlula mithi ubudime kanjani, asikwazi ukuyidefenda le. And asakwazi ukubona uburongi manje bukaNdlunkulu ngenxa ye-behavior yakho. Noma ngabe ufebile, no, ake sithi usiphakamisile isidwaba. Let's give her a benefit of a doubt, sithi undindile usiphakamisile isidwaba, but ukumthuka ngaphansi kweyiketi kanina, go as far as ukuthi isitho sakhe sangasese noma ngasinikeza noma yiphi indoda unandaba, uyanuka. Ndlula mithi ngeke, hayi ngeke. Umuntu wasebukhosini ngeke baba, hayi ngeke, ikuhlulile. Uyazi the sad part is kungenzeka ngempela ukuthi the wife is in a wrong end. The reason why irekhode le nto le, uyazi ukuthi vele naye akhona amaphutha amaningi awenzayo. Mina i-character kaNdlunkulu ngiyayazi nge-social media ukuthi umuntu uyakuthanda vele ukubuka la mama. Lo mama uyasithanda i-spotlight. Cha phela abazalwane, asikhulume nje iqiniso ngoba vele sekupitukile. Lo mama uyakuthanda ukubukwa, lo mama uyasithanda i-spotlight. Lo mama kahle does not deserve ukushadela ebukhosini. Fana ashade nje indoda enormal because of i-character yakhe, and there's nothing wrong with the character yakhe. That is who she is. If you compare lo mama nalo mfazi waseSwatini, umcompare nalo mfazi uNdlunkulu wethu, naye it's total nalo waseSwatini, lo waseBank, these 4 characters, it's more comparison uNomzamo, uMdolomba, na these 3, it's 4 different characters. Laba bawu-3 baya demonstrate nje ubukhosi. Yena kwafana shade nje indoda common.
ayifanele nathi njengoba nje uziqinele uzithandela ispotlight uyakuthanda ukukhuluma uyabona nje ula imfomfa nje uyamfomfoza kodwa wamkhethe emazi ukuthi unabantwana wamkhethe emazi ukuthi uzele and uthe shada vele washada sesimjaja ngoba vele kaZulu akashada umuntu osezele kwenye indoda but as inkosi wamkhetha umazi ukuthi ena unjalo wakhethwa uwe kwathi noma sekukhuzwa wathi asikiyeke uyamthanda uthandwa nguwe sifika kanjani la sifika kanjani lana hayi ngeke bayede hayi wena wendlovu ngeke ngeke uyabona engigulise kakhulu yabona le engigulise kakhulu usumbiza ngeji usuthi iji lakho usumbiza ngaphansi kweziketi kanina awungeke ayingeke wena wendlovu ngeke you cannot address umuntu wesifazane kanjalo ongena naye emashadini okwisikhundla sokuba uNdlunkulu ngoba size samgwinya lo mama samgwinya sammimilide sazi ukuthi uzele ingane ezingekho sammimilide samgwinya ngenxa yakho yokuthi sihlonipha into wena oyithandayo njengenkosi yethu sifika kanjani la sifika kanjani la khona usuzosebenzisa thina uthi amaZulu awakufuni why uzola amabhekles akho usebenzisa thina sesizwe awamfuni ngobani isiphi izathu esenza ukuthi angamfuni ngobani wena wendlula mithi wena wasebukhosini hayi baba ihlulile approach yakuhlula futhi wavele lo nama allegations wabekile azwakalayo akekho umfazi ongakho umuzi egcekele lendoda engareportanga ayikho indoda enga-understand umfazi wayo uhambelenga ey'fubeni zamanye amadoda ayikho indoda enga-understanda ku-social media ukuthi umfazi wami engareportanga kodwa indlela oyenze ngayo kuhlulile baba. Hey, what up Fit Fam? Awukho niyaphila wakwethu. Nakho sengivuka sengithi la phezulu kwesikhulu isigaxa. Ngiyazi ukuthi wonke umuntu obekhuluma ngayo le ndaba namuhla, indaba yenkosikazi kaSiyesilo. Futhi ngazi ukuthi uMisi Zulu nonkosikazi they were having an argument lapha. Futhi unkosikazi wayesekhipha ifoni wa record in her defense into engibona ukuthi bezama ukuveza ukuthi yehlukumezeka kanjani. Ekwenzeni kwakhe lokho angazi yena namhlanje but mangibheka izinto mhlawumbe isiphakamisayo noma esiyibekayo izinto nanoma yiphi indoda engeke yajabula ngazo ukuthi benonkosikazi okwazi ukuhamba mhlawumbe ahamba ama-trip ayako ko Johannesburg because ngizwile ukuthi ubeya ku Kaizer Chiefs ikhona ke enye version ye video and hayi le ebeya ku Kaizer Chiefs yakuphi engamazisanga uyazenzela nje khona nalana kule video levelayo ukuthi uSilo usibona sekungena itini usezwa ngeinduna kuthiwa unkosikazi uyakha kodwa ngabe ngakhulumisananga naye so angazi nini ukuthi ngikwa kanjani angifuni kube ngathi ngichemile ngoba iSilo so umuntu wesilisa mhlawumbe ngifuna ukuzwa nani imbonweni ukuthi nanibona kanjani ngoba uyabona ukuthi uSizulu ukhathazekile impela la noma kuthiwa indlela agcine se-voice out ngayo ku-voice out esephuzile wakhuluma namagama amabi mhlawumbe wathuka nenhlamba in the process but uyambona ukuthi uzwakalisa ukukhathazeka ngathini njengomuntu othathe umakoti wamletha emagcekeni yabona akekho akajabule ngalo makoti anaye ngoba akamhloniphi noma akamlaleli noma wenza izinto okumenqa engayindlulisanga kuye ngokubona kwami so angazi-ke nini ukuthi ngibona kanjani ngiyabona nala uyakhala uyasho ukuthi abasekho mama ba-advise amakhosikazi ukuthi ayiphathe kanjani amakhosikazi nje aseyagalavanta yabona sehambe enze isinomi kanjani kule enye video ke eyilonga version nina nithini-ke niyathanda ukuthi nibone mhlambe izinto zaselawini zenkosi yakwaZulu zibhaqazwa kanje on social media what you take about lento leyo ukuthi was that argument supposed to go out in the public in the first place noma kusama signs okutshengisa ukuthi lo nkosikazi lo
uyayidelelela nje. Angazi-ke bakwethu sesiyoza ngani ukuthi nina nibona kanjani. Mhlawumbe mina ngikhulunyiswa ngoba ngichemile, noma mhlawumbe ngoba ngikhulunyiswa ukuthi ngumuntu wesilisa, yabona. Manje ngifuna ukuzwa kini ukuthi nina nithini. Cela-ke ukubona lapha kuma-comment section. Danko. Sanda ukubona leya video eyabayede and ngibukele leya video and ngiyabona kuma comments ukuthi abantu abaningi bathi verbal abuse kanti unjena umbuzo wami ukuthi yindaba like le video emini coach noni ngi-advise abantu besilisa ngifundisa abantu besilisa about ama relationship nanokuthi abantu besifazane bacabanga kanjani nanokuthi futhi bawine kanjani when it comes to dating relationships and all of that. Umbuzo wami ukuthi indaba njalo uma kubhodla indoda siyijudge, njalo indoda uma ibhodla siyijudge. Umuntu esifazane bebhodla akavidorizwa, akapostwa ku social media, akabe ihlazo. Umuntu wesifazane uma ebhodla hleze mhlambe kuzovuka izinto zokuthi no mhlambe ube nesizathu sokwenza lento kade hayi abantu besifazane ba emotional vele, hayi umuntu wesifazane vele abantu besifazane kuhleze sibabona but asiba criticize kangako. Wabe sobona umuntu wesilisa ebhodla yazi mina umuntu wesilisa uma ebhodla edakiwe ngivele ngicabanga ukuthi kushuthi lento ayikhulumayo into kade icindezele while he was sober. Ngalesikhathi kade engaphuzanga into mhlawumbe kade imphatha kambi kodwa engakwazi ukukhuluma ngayo ngoba esaba ukuthi vele nizombheka kanje, vele nizokhuluma naye kanje, and then wathola isibindi ngoba mhlawumbe kukhona okuncane akuthintile wakuphuza. Umbuzo wami ukuthi ngisho khuluma uyamuzwa izinto azishoyo bayede ukuthi uthini. Uthi angazi umama lona uhamba isonto, angazi enzeni esontweni, angazi wenziwani esontweni, akasena sikhathi unje. Yes, sometimes omunye umuntu bebhodla kumele uzwe amagama akhulumayo ukuthi are they making any sense yini, ikhona yini into ahlangene ayishoyo yini. Also guys, azabhodla nje iqale phi indaba. Mina ke ngeke ngathanda ukuthi ngileli video ngiziside lo umuntu oyi1, ngizwe umuntu oyi1 sebhodla. Ngithanda ukuthi uma ngizojudge something ngijudge ukuthi iqale phi indaba. Sazingani ukuthi umama uyena omqalile washo something. Sazingani yabona nje, so enye into mhlawumbe boyilalela bozibuza imibuzo eminingi le ndaba iqale kanjani. Ulalela critical ukuthi izinto azishoyo ubayede izikhalo zakhe zangempela zithini. Number 3, uzibuza ukuthi uzitshela ukuthi it could be worse. Bengamshaya kodwa kamshaya kwi video. At least uyakhuluma, yes, and he's keeping a fair distance, yes. Lokho kunye nokunye musu ukalawa ezinye izinto zikudidisa umqondo. But umbuzo wami ukuthi why isalawa abantu besifazane babhodla kodwa bekubhodla indoda kube yinto ezihlazo. Like le video ngicabanga ngicomments. Abobayede ethena inkosi yamaNazaretha iyislima indaba inkosi idelela inkosi yamaNazaretha. And guys, at the end of the day inkosi yamaZulu is also a human being, naye umuntu. Ngifuna ukubuza kuwena, akazi mhlambe uthi bocasukile usho izinto ongaziqondile, things that you don't mean but wenziwa ukuthukuthela. I'll make an example. Let's say mhlambe uxabana nobhuti wakho omdala noma mhlambe nosisi wakho omdala mhlambe, and khona umunye mhlambe umuntu ofuna ukucorrect athi hayi kumele umhloniphe ngoba mdala, and then mhlambe wona ucasukile uthi hayi angandaba noma kuthiwa uRamaphosa hey mina ngizomsakaza ngempama. You know, it does not mean ukuthi ufuna ukusakaza umongameli uPresident Ramaphosa ngempama. No. You are expressing ukuthi as much as you respect this person, you do not care what position that they hold, what they're doing is wrong. And uma usungadiniwe, you might also take back your words and say hayi bandla bengenziwa ukuthukuthela lento engiyishilo angiyiqondanga. Ngiyamhlonipha umongameli uRamaphosa into engiyishilo, it's because uyi public figure, he is well respected. Bengenze expression, bengenza umzekelo, bengiz expressa ukuthi lento angivumelani nayo uRamaphosa, ngiyamhlonipha, ngiyamthanda futhi nje lento ade ngisho bengishisa ukuthukuthela. I think it is the same case with
ubayede. I don't think ubayede ukuthi he thinks ukuthi inkosi yamaNazaretha iyislima or no. I think he was just making an expression ngoba bediniwe, and right lo othi kumina he won't say to his face ukuthi vele I'm sure uyamhlonipha, I'm sure inkosi uzwelithini uyayihlonipha inkosi yamaNazaretha. And I'm sure guys sonke we say things in the comfort of in our own homes. Sonke uma udiniwe uphakathi komndeni othembayo khona izinto ongazisho udiniwe, because vela nawe ulindele ukuthi le muntu okuthandaza ukuvidiraza kufaka kwi-internet awulindele. So I don't think ukuthi inkosi uzwelithini akayihloniphi inkosi yamaNazaretha. Cha, benziwa nje ukudinwa, mhlawumbe ubethinta amanzi amponjwana, but I'm sure he does not mean any of that. Guys, we are also human beings. Let's not forget ukuthi naye uyi-human being, naye uwumuntu, naye unama-feelings, naye uyacasuka, naye uyaphambuka, and naye he'll come down and actually say, I bandla actually did not mean that. I did not mean that. Bengaqondile ukusho leyo nto. Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, please comment your thoughts below. Tell us what do you think after watching this video. Don't forget to like, share and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.